Mm. Uba kodwa loyo. Sure. Uyaphila? Ya ngiyaphila. Uhle uma uphila. Cela ukubuza ngikhuluma noba? Khuluma noGabhadiya. Ngikhuluma noGabhadiya. Ya khuluma naye. Gabhadiya ufunani kumina? Ufuna ukubona nje manje. Khululeka ukho ubuwenzile. Indawo ufuna ungibona. Kunento kumele sikhulume ngayo. Lento ibalulekile yakho kumele sibonane. Gabhadiya. Angeke ukwazi usho la efonini leyo nto. Cha ngeke ngikwazi. Kuzomele sibonane in 30 minutes. Ncese ngokwazi ungibona. Ngobani? Awungichazele mhlawumbe ngizokuzwa. Ngoba ngilele manje akazi nokuthi ngizovuka nini. Futhi wena ngiphazamisa. Wena uthi akhohlisa iceli. Ngithe ufuna ukubona. Okay ngizoza kuwena isho indawo. Suyakhulumayo manje. Ngizosendela location. Skipper. Woza la. Woza yami. Uzofika udirector la. Yena muphi? Louis Bana Studios. Ngempela phoza yami. Ya uzofika. Kodwa wena ngicela umsebenzi wakho. Yebo phoza yami. Hey, ima lapho. Imeleni? Zandla phezulu. Ngicela ukubuza. Sikodwa usuthanda ukuthi uyenze. Ngenza umsebenzi wami mina. Usufikile. Ngiyajabula uma kubiza ufike. Director yoBanazi Studios. Akulona igama lami lelo. Okay, yaxolisa Andile N. Awusho uthathe inamba yami. Ngoba phela ngikhumbula ngineza mina. Ngiyithathe epejini lakho la Facebook. And ngiyabona ukuthi ama subscriber anyuka kancane kancane ku YouTube. Ngisacela badliwa wayidonsisi. Ufunani kumina? Ngifuna nami ungifake kule rating yakho. Relax. I can play any character you want. Kodwa ngaphandle kwale kuba isitawana. Awusho ngendlela iphathi soba iphara. Naleyo ngeke ngikwazi ukuyidlala. Wena ukhohlwe Gabhade. Lento efuna ngeke izenzeke. Sani uyadlala Andile. Lento esho ayikho. Angidlali Gabhade. Wena uma ubhele ngadlala mina. Awudlali. Kodwa ngingakhipha ngisho imali senoma ikuphi la ufuna khona. Usukhohliwe ukuthi mina ngafika wena ucela imali yokuthenga ikhamera. Cha angikhohliwe. Ngancenga ngaza ngaki. Unanqaba unezimali. Wazi into engifuna uyenze yakho uzoyibuka. Engakwenza kubi. Kubi kakhulu lokho ngithi ngixolele. Lento oyenza ngijova kakhulu. Ube bekuba umuntu awuzoyeka kwenza lento engiyifunayo. Ngiyaxolisa Andile. Ngiyaxolisa ngempela mfethu. Okay kulungile vele sewadlula. Manje mina uzongibiza nini ngizo-act? Noma wazi afuna uyibhala iphathi yami. Lalela Gabhade, wena ayidingi ukuthi yami. Awu Andile sengixolisa kangaka. Ngempela ayidingi futhi afunela ukuthi ephuma kuwena. Andile. Funa wazi lento ayiphelile. Gabhade, cela mina wangisabisa. Hello sithando sami. Ngoba phela hleli ngedwa la ekhaya, ngicela ungivakashela. Angikwazi ukuza ngobani? Ubhizi. Ubhizi ngani lapho? Uthi akuhlangene nami lokho. Ayi phela awukho muhle nawe. Oqala nje namehlo amancathi imbobo ze-aromat. Nekhanda encane athi ifundo lesiqeda. Hawu, wayivala ifoni. Uyabona uhle mfana sekhaya uzomele ubuyele kumina. Ungancengi, ayincengi intombazane. Angeke ngize ngibukele kuwena mina. Ngobani? We, ngathi wena ushweba kanje? Boshwe bawo lofana. Wena, kunini wena uyibiza intombi yakho kodwa ayizi. Kufana nokuthi awunantombi wena. Yazini ngicela uhambe udlale. Kaze kukhahlele. Hamba la. Yabona uhle mfana sekhaya uzomele ubuyele kumina. Ungancengi, ayincengi intombazane. Ngobani ufuna ngibukele kuwena? Phela lofana. Izwalo usuthi ngobani manje? Awuthi wena hayi ngeke mina ngibone kuwena. Usuthi ayi. Yebo. Uthi ngoba mina soyiphendula kanjani ethi ngobani?